ubukele Nhlaka Production sekhona-ke la ekhaya edubeni koNtethe nokuyilapho kuqhubeka khona udwendwe lukaThekisi umhlaka 28 kuyena-ke uJuni khona-ke la insizwa ukuthi-ke yiqhawe ubaba-ke kaThekisi lo ngoba uThekisi ezinye right namhlanje uThekisi uphuma-ke esigabeni sokuba umfana ayoba indoda amazwi ongawadlulisa kuyena esenze umcimbi omkhulu kangaka. Awu ngathi nje halala mfoka Ntethe, halala mfoka Mathofana. Siyakubongisa kakhulu. Si team SK Brothers sisebenza naye uThekisi kuyinsizwa yenza kahle kakhulu enomqondo futhi kuningi asazokuzuza ukwedlula lokho. Into yenza ukuthi athole isibusiso ngalendlela siphinde simsebenzele inhliziyo yakhe ukuthi akholelwe emdlesheni. Siyabonga kakhulu nje kumfoka Ntethe, uNkulunkulu ambusise. Ngifuna la sivale ngamazwi ongakasho insizweni ayivuka umuzi wobaba uThekisi usenzile wakhombisa ukuthi kuyenziwe nabanye ngaphambi kwakhe benzile nani sathemba nizokwenza maze ongadlulisa ukuthi insizwa ayivuke leyo muzi ayakhiwe imizi yobaba. Impela kunjalo ngani yakwethu, yabona njengoba sikhona namhlanje la sihlangene kakhulu ngokuthi sithi halala mfoka Ntethe emzini kaNtethe. Sibonga isibusiso, sibonga ubuhle sibonayo. Mhlambe kusasa sobe sokamshoko, mhlambe ngelinye ilanga sobe sokwashilisa ngoba la mina uNkulunkulu angibusisa nje ukuthi yonke into engithinta ngesandla sami iphenduka igolide. Uyabona njengobona sekhaya umuzi muhle kwakhiwe umakoti uzongena nje lapha endlini ezimhlophe. Uyabona, so ngicabanga ukuthi ukugqugquzela eyinsizweni eyigidayo egidela ama-artist kamaskandi. Ngingasho ukuthi bafowethu akuyona competition lena. Lokho kwenzeka namhlanje kwakudalela uThekisi. Akekho omunye futhi umuntu ongakuphoqa ukuthi kudalelwe yena. Ngicela sibongele uThekisi namhlanje, even ngisho kungagana umshovo kusasa. Ningalindele ukuthi kuyoba njengakuThekisi, mhlambe kumshovo kuyoba ngaphezulu noma kuyoba ngaphansi. Kuyobe kunjani kuhambisana nobizo lukamshovo. Nama futhi kodwa kuyacaca mhlagana uZimalanga. Kuyacaca. Vele. Obvious. Babash ngibamba ukuthi nje amazwi ongawasho kuThekisi insizwe iphumile efanele yayo ebudodeni amazwi amahle ongawadlulisa kuyona. No, siyambongela kakhulu umfoka Ntethe. Siyabongela kakhulu neteam asebenza nayo. Siyathemba ukuthi okwenzekile kuzoba isibonelo esihle nje kubo bonke abantu. Nalokuthi-ke siyabonga ukubambisana kwabo nendlela abaphilisana ngayo. Sesimthatha njengomuntu wasekhaya egcekeni njengoba sizalana. Siyathemba ukuthi sokuthi madlula seThekwini indlu esiphuzito. Siyabonga. Zinsizwa-ke lezi ezisebenza noThekisi. Lo insizwa la iyangibalekela insizwa. Talk to him. To congratulate Mr. Ntethe on his birthday. What would your words be to him? Just to congratulate him and to enjoy the day. And they must enjoy the rides of the night in peace. Okay, we saw you with Msandeni coming here with an helicopter. Right about that? Yes. Okay, what does this day mean to you? It's a very big day for him and for his competitor and for the guy getting married also. No, thank you very much, sir. Pleasure. Ibafana Bafana iyadlala namhlanje neCanada. Nangithemba ukuthi-ke uMthandeni unesandla esikhulu ekuthenini wini ngoba liyasho iqolo ukuthi-ke Bafana siyadlala namhlanje. Kanti futhi nesandla siyathinta siyabusisa. Awuzwa-ke? Kodwa cha namhlanje ngangiphathi. Ngithe mina Bafana sawina inanga ngempela. Namhlanje? Angishona sawina ka5. Ngivamisa ukubona ubagqilaza ngokubuka la online mazini. Ngike phela uNkulunkulu indodana eqotho. Ethi give bezungu. Olumabe ngangiboni. Bebethe so mama ngithola amakhathonto utungisana wona zungu udunisela la oluntu. Oh bengaliboni ithalente. Bengaboni ithalente. Aseke umfana wahlabisa okwadabhaza. Uthi umfana kwantombe la. Athi ngithi give bezungu. Uthi phaka asethuma. Ngibona imoto masuwela uyisathatnita uyimesi yangena mesathatnita athi khakha ngibona umisi imoto ezinye uyimesi uma yonke usosane kukodwa enkulu angiphamandla ngimbonge lo mpala kwaNtombela ngoba kuningi khulu kula ngenzele khona ngizwile kuthiwa wenze 2800 ngolesihlanu uhambe wabantu lapha nje ngemoto ngasho nje lapha befana lapha nje yasihambile. Give me some. Give me some. How bani?
give me some awubanike some yakho le ngupha yona give me some Yero. ambivido lapho Cha, angisho ukuthi isithombe. Ngikushuthi ivideo. Ngiyakubona uqala uya-acta manje uyathela ivideo. Mana abalandeli bakho bazi ukuthi washa wabavezela umhlaba. Manje abazi ukuqhubekana. Kwaqhubekana emva kokusha. Ngithi balandeli benkomo balandeli bekanxahanxaha ngasha umlilo ngangishiswa yile ngoma Makhosi ethi ifihlwe Swazini yiyo le yangiboxula le Nkosi kaNtombela lena ethi yena ibifihlwe Swazini yiya ngithela ngospirit onomlilo la ngaboxa umhlane ngaphela le sileka amacingwane kangizwe emzinyathi lutho nje sasingabangi lutho mina ngazi nje ukuthi wangiqunyela kanjani ngespeed ingoma Makhosi le ethi ifuna isikhundla sakubo ubukhosi bakubo yiya ngishisa Mana okay usupholile manje. angipholile Mana ke ngifuna ukuchecka yazi ngifuna ukucheckana. Yabona izimpondo oyifake la phezulu ekhanda. Ezenkomo yesikazi. ezenkunzi Ayikho inkunzi enempondo nje. inxahanxaha le nkunzi yeblamane ngiyakutshela impela inkulu isiphambano naso Uyazi ukuthi zibuyaphi zibuya kumfoka Ntombela phansi Eastern Cape inkunzi engayona nenkunzi enempondo nje. idlula bonke abantu abala akekho umuntu ongangami la mangimile mina buka nje abantu bangakanani kugcwele naba abanye phezulu kodwa mangimile akekho umuntu ongangami Kodwa vuma ukuthi lezi impondo ezenkunzi yeblamane nxahanxaha hayi sokaka hayi ezenkunzi lezi Ubhonga ngizwe. Yagonya le